Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoxazulula ibalo ezinama variables kabanzi. Sizosebenzisa ibonelo eziningi kuze sizoxazulula kahle ibalo ezinama variables. Umbuzo wokuqala uthi kumele sibhale lokhu okulandelayo ngendlela ejiyile noma phela ehlangene ngaphandle kubhala iphawu lokuphindaphinda. Uthi sibheke-ke unumber 1 wethu uthi 2 uphindaphindwe ngo-11x. U2 ophindaphindwe ngo-11x, uyabo? Kuyafana lokhu nokuthi sithini? Abo x aba-11 abaphindaphindwe kabili bazosinikezani? Mophindaphindwe 11 ngo-2 utholani? 22 bese-ke ubeka u-x wakho. Sesiyiphendulile-ke impendulo yethu ubani? 22x. Asibheke lelandelayo. Lelandelayo ithi 1.35 bese kuba nechashaza elikhomba ukuthi phela kuyaphindaphindwa bese kuba no y. Kahle kahle ubani? 1.35 ophindaphindwe ngo-y. Lechashaza leli silibonayo siyazi ukuthi phela ku-algebra likhomba ukuthi kuyaphindaphindwa. Manje njengoba umbuzo wethu bososhilo ukuthi kumele sibhale lokho kulandelayo ngaphandle kwephawu lethu lokuphindaphinda. Manje sibhala kanjani? Sothi 1.35 sisuse-ke phela lechashaza leli bese sibheka u-y. Siyazi thina ukuthi basobhale so kuyafana nokuthi uthi u-y uphindwaphindwe ngo-1.35. Yabo? Ake asilandele-ke umbuzo wethu wesithathu. Phela lo bokumbuzo wethu wokuqala, wesibili. Lo wesithathu usicela ukuthini? Siphindaphinda u3 ngo-1/4. So thini? 3 times 1 sinikeza u3, 1 times 4 usinikeza u4. Nayo-ke fraction yethu 3/4. Okay. Isibalo esilandelayo sithi 1/4 uphindaphindwe ngo-z. Lokho singakubhala sithini? 1/4 sibeke uz wethu sisusa phela le phawu lethu lokuphindaphinda njenga kulesibalo sethi esithi 1.35 bese kuba nechashaza bese kuba no y. Uyakhumbula? Yeah. So vele sisuse le phawu lethu lokuphindaphinda. Noma ke lokhu kuyafana nokuthi singakubhala sithini? 1/4 ophindwaphindwe ngo-z phezu kwa1. Lokhu kuyafana. Futhi mophindaphinda u1 no-z futhi u4 no1 uzothola ukuthi uthola uz phezu kwa4. Zonke lezi ziyalingana. Kuzophuma ukuthi ubhala yipi. Okay? Asichubeke-ke siye kwesinye isibalo sethu. Kumele sixazulule le balo ezilandelayo. Mangabe u-a ulingana no-3, u2, u-b ulingana no2, u-c ulingana no5, futhi-ke u-d ulingana no-4. Kahle kahle soyenzani? Esikhaleni lapho khona u-a noma u-b noma u-c noma u-d sizofaka phela le number le ethi phela ilingana u-a noma ilingana u-b noma ilingana u-c noma ilingana u-d. Yabo? Ngenxa yesikhathi ke angeke ngiyenze zonke le balo lezi, ngizobala nje ezimbalwa ngoba phela isikhathi sesihambile. Uthi sibheke-ke number 1 wethu. Uthini? Number 1 wethu uthi number 5 kahle kahle. Uthi 2a ohlanganiswe ngo-3b. Sizoyenzani ke? So faka phela u-a esikhaleni. So faka u-3 esikhaleni saka a. Sifake u2 esikhaleni saka b. Manje ke isibalo sethi sizoba njani? Soba u2 ophindwaphindwe ngo-3 bese sihlanganisa u3 ophindwaphindwe ngo2. Ngiyabona ke? Okay. Nayo ke impendulo yethu 2 ophindwaphindwe ngo-3 so sineza -6 futhi ke u3 ophindwaphindwe ngo2 so sinikeza u6 bese sifaka iphawu lethu lokuhlanganisa. Nayo ke -6 plus 6 neza u0. Khumbula ukuthi sicale ngani? Ngokuphindaphinda phambi ukuthi sihlanganise ngoba phela ukuphindaphinda nokuhlukanisa kuza phambili nokususa noma ukuhlanganisa. Uyabo? Siyenzeke elandelayo unumber 6. Uthini? Sithi ke isibalo sethu 4 ophindwaphindwe ngo-c bese sihlanganisa u-d.
so bhala sithi 4 esikhaleni sasi sofaka ubani 5 bese sihlanganisa ngo D. U D uyini? Ungu negative 4 nayo ke. Siyazi ke u4 mophinda phinda ngo5 sinikeza 20 futhi ke mohlanganisa uhlanganisa i-negative number usotholani negative 4 nayo impendulo yethu 20 minus 4 16. Asiyenze ke enzimanyana la phansi unumber 10 ngathi unzima ke lo ethi sibheke ukuthi sokwazi kumxazulula. Uyayibona i-fraction enama variables amaningi ngempela wonke ama variables lawa basiphe wona akhona la. Thi sibhaleke ukuthi sothini ithi a minus 4b siyazi ku a u minus 3 bese ke sisusa u4 ophindwa phindwe ngo b. U b uyini? Ungu 2 esikhaleni sa b sofaka 2. Ngazi kanjani? Ngoba phela basitshelile lapha phezulu ukuthi u b ungu 2. Ngakhohlwa ukuthi u a u minus 3 b u 2. Phezu kwa konke lokho sesikubhalile kuno 3 ophindwa phindwe ngo c. U c wethu uyini? Ungu 5. So esikhaleni saka c sizobhala u 5 bese ke sihlanganisa u2 ophindwa phindwe ngo d. U d uyini? Ungu negative 4 esikhaleni saka d sizofaka u negative 4 nayo ke sesibhalile ama variables wayo. Manje ke kushodani? Kushoda ukuthi sixazululeke manje isibalo sethu. Sizoqala ngokuphinda phinda phambi ukuthi siziyenzeni sisuse noma sihlanganise. Sisibone ke masiphinda phinda ukuthi sizotholani u4 phinda phindwe ngo2 u8 bese ke sibheke iphawu lethu lokususa asibheke phansi 3 ophinda phindwe ngo5 15 bese sibheke iphawu lethu lokususa u2 ophinda phindwe ngo negative 4 kuzoba u negative 8 yabona ke. Manje ke sesokuqala ke sisuse ke negative 3 minus 8 izosinikeza negative 11 phansi ke 15 minus 8 izosinikeza 7 nayo ke impendulo yethu sesixazulile yaba imfisha negative 11 phezu kwa 7. Sisibheke ke phansi ukuthi siwenza ziphi ibalo ezimbalwa nje. Ithi ngikhethe enzimanyana kuze sizoqonda kahle ukuthi sisebenza kanjani ngama variables yabona. Ithi ngikhethe unumber number 18 yebo isibalo sethu saka number 18 ngathi sinzimanyana yasbo. Ngifuna ukubona ukuthi ke sesakwazi ke sesingakwazi ukuziyenzela ibalo ezinjeni. Ithi ngisibhale kahle kuze sizosibona kahle. Sithini? Sithi 2x squared minus 3x squared plus 5x minus 4. Kodwa kuyabona ukuthi kunabo x bodwa la. Siyazi ukuthi u-x wethu negative 1. Siyazi ukuthi esikhaleni saka x sisofaka u-negative 1. Kodwa ke singakwazi ke ukusixazulula phambi ukuthi sifake u-negative 1 esikhaleni saka x. Ngoba phela masibhekisisa kahle siyabona ukuthi u2x squared mosusa u3x squared kuyafana ukuthi uthini? Ama-apula i2 bese ususa ama-apula i3 kuzosalana ngoba phela u-x squared no-x squared kuyafana. Uyabona ke izosinikezana impendulo yethu negative 1x squared bese ke sabhala ke u5x minus 4. Sesixazululile manje sesingakwazi ukufaka ke u-negative 1 esikhaleni saka x. Mase sifaka u-negative 1 esikhaleni sa x sizothola ke isibalo sethu siba u-negative 1 squared kuyafana ukuthi sithini 1 so bhala ukuthi 1 thingibhalele la eceleni isibalo sethu esisha sizoba u-negative 1 bese saphinda phinda phambi ukuthi phela suse noma sihlanganise yabona ke mase siphinda phinda sothola u-negative 5 bese sithi minus 4. Nakho ke impendulo yethu yokugcina izoba yini? U-negative 10. Yabona sesiphendulile ayikho nzima kanjalo bokwazi ukuxazulula kahle ngendlela yabo. Asiqhubeke ke. Asiyenze ke umbuzo wes21 uthi ukubiza sizokubiza C ukubiza ukwenza ama remote control. Remote control sokubiza u-X. I-remote control phela uyazini lokho sicindezelayo masifuna ukushintsha umabona kude wethu yabo.
Isibalo abasebenzisayo kuze bazi ukuthi lama remote controller abiza kangakanani yilesi phela sithi C is equal to 2000 plus 3x. Siyazi u-x ukuthi ama remote control. Athi sibheke-ke masichubeka u-A uthi ama remote control bangabe angu 1000 kuzobiza malini. Sibheke-ke siyazi ukuthi u-C sifuna ukwazi ukuthi kubiza ngakanani ukuyenza ama remote i-1000. Esikhaleni saka x sizofaka ke u-1000 ngoba siyazi ukuthi umele ama remote. Sesiyakwazi ke uqhubeka ngesibalo sethu sothi 2000 sihlanganise no 3 times 1000 so sineza 3000. 5000 sesiyazi ukuthi kubiza 5000 rand ukuyenza ama remote angu 1000 rand. Sibheke kumbuzo wethu wesibili. U-B usibuza ukuthi bangabe lama remote abawayenzile angu 2000 azobiza malini. Sizosebenzisa sona lesasibalo lesiya kodwa ke manje esikhaleni saka x sizofaka u2000. Athi sibheke ukuthi impendulo yethu izoba yini. 2000 ohlanganiswe ngo3 times 2000 izoba u6000. Masihlanganisa u6000 no2000 sitholani 8000. Nayo ke impendulo yethu sesiyiphendulile kalula kanjalo nje. U22 uthi ubukhulu bebhokisi ngaphandle kwesivalo sukuthola ngalesibalo lesi sithi v ulingana no 4x phinda phindwe ngo10 minus x squared. U-x kulesibalo lesi ubude bebhokisi lethu yabo. Manje ke u-A usibuza ukuthi bangabe u-x ungu2 ubukhulu bebhokisi lethu lizoba ngakanani. Manje ke fanele sibhale u2 esikhaleni saka x sibhale kuzoba u4 sifake u2 esikhaleni saka x siphinde futhi 10 minus lapho kuno x sizofaka u2 squared singakhohlwa ukufaka u-squared. Asiphinda phinde ke 4 times 2 so sineza u8 siphinde futhi sithi 10 minus 2 kuzosinikeza 8 bese sibeka u8 squared wethu. U8 squared kuyafana nokuthi ubani 64 nakho ke manje ke u8 momphinda phinda no64 uzosinikeza u8 ophindwa phindwe ngo4 u32 u8 ophindwa phindwe ngo6 u48 bese ke sihlanganisa no3 lo phezulu uzosinikeza 51. Ngempela ke impendulo yethu bani 512 for u-A. Masiqhubeka ke siye ku-B uthini u-B bathi ke bangabe ubude bebhokisi lethu lingu3 ubukhulu bebhokisi lethu lizoba ngakanani. Esikhaleni saka 3 esikhaleni saka x izofaka u3. Sibheke ke sothi 4 phinda phindwe ngo3 futhi ke u10 mosusa u3 bese sibeka iphawu lethu squared yabo. 4 times 3 is 12. 10 minus 3 7 bese sibeka u-squared. 7 squared is 49 futhi ke 12 times 49 kuzoba ngakanani. Sibhalela phansi khona kuzoqaqa kahle. 2 times 9 is 18. 2 times 4 is 8. Ungakhohlwa ubeka phela u1 wakho bese uhlanganisa naleya 1 kuzoba u98. 1 times 4 is 4. 1 times 9 is 9 bese ke sabhala ke sahlanganisa sothola u8 18 5 kuba 588. Nayo impendulo yethu. Themba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.